Let me greet the settlement of this house, Mfundisi, no mama Utwala, Swazi, thank you. Ukuba ningcele kuphinde kwenzeke ukuba ngibe khona. Ngiyazi ukuthi besibamba umoya. Kodwa uNkulunkulu wasiphumelelisa. Nakho sesila malibonga igama lika Jesu. Come on, can we celebrate our leaders? Oh Jesus! Bonke abaholi abefundisi izincikazi zenkosi zonke ikhona abantu abadala bonke obaba omama izintombi izinsizwa nabancane bethu wonderful workers that are in this place. Thank you bazalwane ake nizameni ngehlombe. Singahlala bazalwane singahlala worship team ngiyabonga ningabamba kancane ku keyboard sizoba right khona manje. Praise the name of Jesus. I said praise the name of Jesus. Ngifisa ukuba ngizibongele kakhulu enkosini ukuba ingiphumelelise ukuba khona to be part of what the Lord is doing, to be part of this wonderful ministry. Esengibe ingxenye yayo isikhathi eside kakhulu. Amen. Kunento eyakhulunywa ubaba uThwala some years ago. Angazi no abazali basakhumbula nabazane phela abantu abayikhohlelwayo nje. Ungafika usho into owayisho bangezwe ukuthi lento soyisho kwesithathu. Bahambe bethe uyaqala ukukhuluma kanje uNkulunkulu. Ila ubona khona ukuthi abazali bayarobha. Alibonga igama lika Jesu. But there's something that Mfundisi Thwala said, I think it was 2020, if not 2021. So it's almost 5 years ago. Angisasa celebrate iminyaka emingaki, but sasigcoba nina ngaleyo nyaka loyo. Safika kuyi Sunday. It's 2020. Yeah. So this is almost 5 years old. Umfundisi said every small victory is worth a celebration. I remember he quoted a verse la uthathwa umphongolo uyongeniswa etabernakeleni. And he said iscripture siveza ukuthi babehamba nawo bafike bame benze bahlabe babonge bahambe nawo. Uthi omunye awasho njalo washo njalo ngangikhona mina ngiyakhumbula ukuthi wathini. Bazane ningasontelize. Praise the Lord. So we bless the Lord that even this year he has allowed us ukuba sibe la. Bazalwane izinyanga eziwu8 isikhathi eside kakhulu. I mean 8 months isikhathi eside kakhulu. So ke mangabe namhlanje sesiqala inyanga ka10 kusho ukuthi kulonyaka sesihlale for how many months? 9 months. And the Lord has kept us. Abanye bethu asikakasebenzi from January. Kodwa asikaze silale singadlanga. Asikakasebenzi from January kodwa asikaze singembathi. So it means uNkulunkulu wethu uthembekile. Hallelujah. We've been assigned to come and speak in this conference. Njoba eshilo umfundisi ukuthi iqalwe ngolesithathu and nami ngizobeka isitini esisodwa la abezayo emva kwami bazokwenza njalo. And I believe that when we meet on Sunday for the final celebration sizobe sibonga ngoba uNkulunkulu ekhulumile ezimpilweni zethu. Amen. Indlela enimusho kamnandi ngayo amen niyisonto enganishumayeza kuphela iviki lonke. Hallelujah. Let's get our reading. Luke chapter 5. Kusho ukuthi indaba ino Luke ngoba umfundisi ufunda uLuke chapter 6. Luke chapter 5 sifunda amavesi ambalwa ngokomthetho kumele ngabe sifunda from verse number 1 until verse number 11. Kodwa isikhashana sethu singahle singazivumeli. Ukubizwa kukaPetro nababe naye kwathi isixuku simbunganyela ukuba sizwe izwi likaNkulunkulu. Ngicela sithi ukuba sizwe izwi likaNkulunkulu. Or somebody please say together with me. Ukuba sizwe izwi likaNkulunkulu.
meaning izixuku nabantu that knew Jesus, they knew that the only thing about Jesus was him teaching in bazalwane izwi likaNkulunkulu. Ngiyacela sikhulumeni ngempela. Teaching in bathandekayo izwi likaNkulunkulu. So whenever they saw him, they would come only to do what? To hear the word of God. Ngicela ungibuzele umakhane, are you here to hear God's word tonight? Hallelujah. We are not here for a preaching, but we are here to hear God's word. Because ngaphakathi kwentshumayelo kukhona izwi. Are you listening? So that's why we've come. We've come to hear God speaking to us through his word. Wayemi ngaselwandle laseGenesaretha, wabona imikhumbi emibili imi ngaselwandle, abadobi babephumile kuyo behlanza amanetha. Ngicela sithi behlanza amanetha. Esengene komunye wemikhumbi ongoka Simon, wamcela ukuba asuke kancane emhlabathini, wahlala phansi wabafundisa abantu esemkhunjini. Kuthe esegcinile ukukhuluma, wathi kuSimon, qhubekela ekujuleni. Cela sonke siqhubekele ekujuleni. Nehlise amanetha enu. Yes, nehlise amanetha enu. Nibambe. uSimon waphendula wathi, Nkosi, sishikile ubusuku bonke asibambanga lutho, kepha ngezwi lakho ngiyakuwehlisa amanetha. Sebekwenzile lokho, babamba inhlanzi eziningi kakhulu aze aqabuka amanetha abo. Babaqhweba omana babo abakomunye umkhumbi ukuba beze bababambise. Beza-ke bayigcwalisa imikhumbi yomibili yaze yathi ayizike. Inkosi ayibusise ukufunda kwezilayo. Ntambama, amen. Can somebody read in English or it's on the screens? Ngifuna verse number 4. Verse number 4 says, when he had finished speaking, he said to Simon, put out into deep water and let down your nets for a catch. For a catch. Right. Only for 5. Master, Simon replied, we've worked hard. Somebody say, we worked hard. Ilo kakushikilake. Mayethi ngesizulu, sishikile ubusuku bonke. He meant we worked hard. All night long and caught nothing. But at your word, I let down. I'll let down the nets. Babthwala befundisi bandla isihloko salomhlangano esihlangene ngawo namhlanjena sithi limitless, built on the foundation. I'm going to attempt to teach under this subject. Ngiveza uNkulunkulu ongenamikhawulo, uNkulunkulu ongavinjelwa. But I can't get there without first building a small foundation so that when I introduce him as a limitless God, you are able to understand ukuthi uba kanjani nguNkulunkulu ongavinjelwa. Are you following? I've taught this before, but I need to teach it again. Thina bazalwane siyibandla lezwi. Siyibandla lani? We are the church
of the word. Umhlaba esihleli kuwo usekelwe ngezwi. Ilanga elisikhanyiselayo laba khona. Awu bafethu ngeke ngonishumeza kanjani manje njena? Laba khona ulwandle sifuna ukuyobhuda kulo sonke lwadalwa. Le ndaba esikhuluma iGenesis chapter 1 kuthiwa verse number 1 ekuqaleni umhlaba wawumnyama, shapeless, formless. There was nothing desirable, everything was in disorder. Then the scripture goes on to say, kepha umoya kaNkulunkulu wawenza njani? Wawuhamba hamba phezu kodwa. Bese ke lithi iBhayibheli, and God said, let there be light. Let's say it together. And God said, let there be light. Without any fish line, without any vaterpas, holding nothing on his hand, he declared a word. iBhayibheli lithi ukukhanya kwabakhona. Ngoba uNkulunkulu mayesho izinto ayishoyo ziba khona. Azibi khona ezisebenzile, azibi khona ezikhandile, ziba khona ezishilo. Ngoba uNkulunkulu wethu mayesho uyadala. uNkulunkulu wethu mayesho uyasebenza. Samba sonke? Then the Bible says he proceeded edala ngezwi, and iBhayibheli adds and say njalo mayekudala wayethi kunjani kuhle. Bese ethi iBhayibheli mayiseqeda ukudala konke wakhathala waphumula. Then there's a question there that says azaphumule nje uNkulunkulu ukhathazwe ukwenzani? Ngoba phela ngathi kusukela ku verse number 3 ulokusho ngomlomo nje let there be, let there be, let there be. Ingqondo ejwayelekile ithi kuphumula abakhathele, ingqondo ejwayelekile ithi kukhathala abasebenzile. Manje nangu uNkulunkulu sizwa kuthiwa usezubeka ilanga lokuphumula. Kanti ubese sebenze nini kangaka azadinga ilanga lokuphumula? Isithi ke impendulo usebenzile ngesikhathi ekhuluma, ngoba uma uNkulunkulu ekhuluma uNkulunkulu uyasebenza. Mbheke umakani umtshela ukuthi ha mudimo abuwa, mudimo wasebenza. Ngamanye amagama uNkulunkulu usebenza ngokukhuluma. So yonke into edalwe uNkulunkulu idale ngani bathandekayo? Ngokukhuluma. Then we are introduced to a son, igama lakhe uJesu. uJesu lo simethulelwa kahle uJohane. uMateyu uyamchaza naye, umchaza ke njengomfana ozelwe uMaria. uLuka uyamchaza naye, no Mark uyamchaza. Kodwa uJohn 1 verse 1 mayemchaza uthi ekuqaleni wayekhona ubani ke? Ulizwi. Bese ethi loyo lizwi wayenobani? WayenoNkulunkulu, wayekuNkulunkulu, wayenguNkulunkulu. Bese ethi ke akukho lutho olwadalwa ngaphandle kwakhe. Hawu kodwa thina simbonanga nje ngesikhathi kudalwa. Thina siyibonela uNkulunkulu ehamba yedwa edala. Sambe siyomtracka lapha kuGenesis ukuthi ukhona ngempela yini. Ukhona lapha ku verse number 27, verse number 28 kuthiwa uNkulunkulu wayesethi ke masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Angeke ke uthi kuwe masenze ngoba wena uwedwa. Okusho ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu ethi masenze wayekhuluma enguNkulunkulu uyise, ekhuluma noNkulunkulu undodana. Awukodwa bafethu ngizonezinjani wasenaba nje? Kanti senaba njena nina. Ekhuluma noNkulunkulu umoya. Uthi kumbuzo babe kuphi ngoba sisabathe siyababheka ngama binoculars. Ababonakali sibacheck ngemicroscope. Lapha encwadini kaGenesis babengahambi ngeenyawo, babe kuye.
then uma ngabe kuphela incwadi kaMalaki sekuthunyelwa ingelosi ukuba iyotshela uMaria ukuthi khona ozozalwa uyaphuma uJesu kuNkulunkulu uba yinyama. Lithi iBhayibheli waba kanjalo ke ulizwi inyama, ulizwi wahlala phakathi kwabantu. Besa enjoy ukuhlala nolizwi, bahlale naye for almost 3 to 4 years. Abafunde bafundise enza konke, besa enjoy ukuhamba naye, wezwakala sekhuluma amagama ngemnandi. Lapha ko John number 16 sekonakele kakhulu kuWest kakhulu ku17 ngoba usevele uyabakhulekela uyavalelisa uyahamba. Baze bayabuza uTimothy ukuthi sokuthola kanjani ngoba indlela asiyazi. Abachazele ukuthi uma ningangazanga mina shuthi nobaba animazanga. Bese bethi manje uhambelani ngoba kumnandi ukuhlala nawe. Bese ethi cha, ezulwini la ngisuka khona kusetshenzwa ngama dispensation. Idlulile idispensation kaGod the Father. Musukuthuswa ileli gama udispensation usho isikhathi. Nje uzonzolahlekelwa ile ntshumayelo phela manje lokufunana lo dispensation. Lapha kuGenesis kubekwe idispensation kaGod the Father. Yadlula kwaba idispensation yami. Manje nami sekumele nginyamalale ngoba sekuzongena idispensation kaGod the Holy Spirit. Njoba ngikhuluma nani nje sisesikhathini sikamoya oyingcwele. uJesu asimboni. Imbongi yecilongo ithi uJesu nathi ngomoya la. Ithi kepha ngale sizombona. Now bathi ke laba ke manje ubani lo moya oyingcwele? So mazi kanjani mayisefikile? Uthi uJesu mayisefikile uyoba umoya weqiniso. Mayefika nje umsebenzi wakhe oqala ukunikhumbuza ngako konke enginifundise ngakho. Number 2 uzoniholela kulo lonke iqiniso. Number 3 uzoba umduduzi. Hayi mara isikhathi asivumi. Yazi isikhathi bezivuma kunesi conference besohlehla kancane siyoshayela uIsaiah izandla. Ukuthi uIsaiah waprofeta kodwa uJesu uma uIsaiah empopola wambona eziqwini ezintathu. Ngoba uthi ngokuba sizalelwe umntwana siphiwe indodana wambheka ezesana. Wayesethi ke the government shall be upon his shoulders wambheka njengoNkulunkulu uyise. Wayesekuthiwa ke kuyawuthiwa uNkulunkulu wokuthula, the Prince of Peace wambheka njengomoya oyingcwele. Kodwa ke isikhathi asivunga ngoba simshayela izandla uIsaiah ukuthi Isaiah wayibona indaba enkulu. Are you following what I'm teaching tonight? Sikulento ethi thina siyibandla lezwi. Yinhle ichwechwe. Kulate ayiyoni ngalutho. Kodwa ungahlali kuchwechwa kanti usele ezwini. Ngoba izimo mazifika azikubuza ukuthi wazi ingoma eingakanani. Zikubuza ukuthi unezwi elingakanani. Every believer is as strong as the weight in them. So ke kumele ube umzalwane olijabulelayo qedela izwi. Ukuze ulibone ukuthi izwi yona into ekufuna uyazi, ubona ngendlela uSathane alwa ngayo makuzokwenziwa lona. Ungaphaphama inkonzo yonke, ube fresh inkonzo yonke. Malingena izwi ube into nje ngathi wena kade yahlupheka empilweni. Uyolokhu uphaphama ke, uyolokhu uphaphama ngoba inhloso kaSathane ukuthi okade khona afane ncamashi nongekho. Inhloso kaSathane ukuthi mase kushaywa ingabikho into ongavika ngayo kodwa mzukwana kuyothathwa izikhali nawe wawukhona. That's the aim of the devil. Akekho umuntu ongazela kuthiwa asenzeni nje sonke asenzeni nje akekho ozelayo. Noyibhimbi ubhimbi eyakhona. Nonemlenze yakwa left yombili uya ngaka left yombili.
But when it comes to phazamise afane ncamashi nowayengekho. Ngoba awukhuliswa ukuthi wawukhona. Ukhuliswa ukuthi ngesikhathi sokudla wadla. Did you get what I said? Kulezi insuku mnyamande, I'm teaching in the church and I'm saying there are signs and symptoms abakumuntu uma ezoqala ukugula. Niyibambe lento. Ngeke ngathi ngizohlaselwa iflu from last week Saturday ngashumayela ngibhekwe ifan. So ke ngomsombuluko makufuna ngene endizeni yephalaburwa ngazizwa ukuthi ngathi khona into engiphazamisile izolo. Kwafuna ngisheshe ngisukume ngoba yonke into ongayishesheli iba namandla. Ngiyakhuluma. Anything oyibonayo ukuthi iyakusondela mawungayisukumeli iba namandla. Iproblem yakho wena akusiyo ukuthi izinto awuyiboni, uyaphuza ukuyisukumela. Whether it's an evil spirit, whether it's hatred, whether it's unforgiveness, noma ngabe yini obona ngathi iyakunyonyobela, fanele uyisukumele. Wangayisukumeli iyakhula. Mayikhula ugcine wena ucabanga ukuthi wena uyilokho. Kanti uyilokho ngoba ukusukumelanga ukungabi sikho. Now, sign number 1 ukuthi umuntu uzongena umkhuhlane ukuthimula, omunye ukuvaleka amakhala, omunye ibanda shisa, omunye uyaqhaqhazela, omunye sekayakhwehlela kuyabona ukuthi kubi. But kukhona symptom hidden engifuna ukukhuluma ngayo ntambama. That comes with being sick. Futhi leyo symptom iyona evama ukuphakamisa abantu abaningi ukuthi ake ngiye kwadokotela. The loss of appetite. Ukuthi uyacindezeleka ngempela ubona ngokuthi kungadleki. And in loss of appetite ayihambelani ne-absence of provision. In loss of appetite awulahlekelwa i-appetite mzukwana ukudla kungekho. Ulahlekelwa i-appetite ukudla kukhona. Now, that is what the devil does. The devil says they're gonna go into the house of the bread, but they're not gonna eat when the bread is being shared. Ngoba mabengadlanga ngeke bakhule. Ngoba odlile akafanani nongadlanga. Bafethu asikhuluma iqiniso. Thina sonke sasihlala emakhaya sihlupheka kukhona ukudla esingakudli ngoba kungekho. Uma sifika la iGoli sesikuthola lokho kudla lokho sikudla, sathi masibuyele emakhaya basibona sifike emakhaya ukuthi khona ukudla thina esesikudla bona abangakudli ngoba yonke into oyigwinyile iyavela emzimbeni. Kanti futhi yonke into ongayidlanga kuyasho emzimbeni. Odokotela nje bakubuka bakubuye bathi kodwa unjani ngamaveji? Yes, ngoba ngamaye engangenanga amaveji kuyasho ngaphandle ukuthi amaveji la awangeni. Kanti maye ngena amaveji siyasho iskin ukuthi la. Ngifuna ukunitshela bazali bami, ngicela sikhulumeni iqiniso. Into eningi eqondene nokuphila ijike ekudleni. Awuvumani phela. Uyabona nje mawuna 50 ufuna impela ukuyofika ku60, ngiyakutshela mntakama indlela yokuyofika ku60 iyadlula ekuthenini umanage njani maqondana nokudla ngoba khona mawufika kuthiwe qinisa kulokhu kuthiwe kuyeke lokhu ngoba yonke into oyiyekayo khona into eyenzayo, yonke into oyenzayo khona into eyenzayo. Mhlamba sikubeke kahle ngesingisi ukuze kuzwakala. Say whatsoever you feed. Akunabantu bathula lapha endlini. Whatsoever you feed, naturally it grows. Mangabe utshala amakhabishi fanele uwafake emhlabathini bese uwondla ngamanzi. Mawondle ngamanzi awadingi ukwaqhashela i-security guard elizowakhuthaza ebusuku ukuthi grow. Come on, grow. I command you to grow. I speak growth upon you. Wawanikeza amanzi. Naturally, amakabishi. Amakabishi wawafaka emhlabathini.
wagqiba wangawanikezi amanzi. Naturally amakabishi awakhuli ngoba amakabishi awakhuliswa ukuthi asemhlabathini, akhuliswa ukuthi athe esemhlabathini ondliwa ngamanzi. Ukuthi wena usesontweni akusho ukuthi njoba sewula wena uzokhula, ngoba umzalwane akakhuliswa ukuba sesontweni, sikhuliswa ukuthi uthe sesontweni walidla izwi. Lokukhula akudingi nokuthi ufaste, akudingi nokuthi ubeke izandla. As long as you are seated here, izwi likhulunywa phezu kwakho, i-mindset yakho is changing, i-reception yakho is changing, i-confession yakho is changing. Wena wawuthukana wena mangabe into ikushokile wena, uma ngabe into uyibabaza wena wawubabaza ukuthi oh shit, yes wawubabaza ukuthi wena oh shit, that wawusho njalo kwakuyisho, but ngeke ungitshele ukuthi wena wayeka nini ukuthi shit. Awukhumbuli ukuthi wayeka nini. But the more you were in church, the word was being taught. Izwi lathi malingena lamthola ushit la ekhona, langena kuleyo ndawo ushit wabona ukuthi kufika into entsha, wayibona indlela yokuphuma. In such a way that namhlanje noma wena ungathuka kangakanani akasekho ushit, waphela in your system, waqedwa ukuthi khona into eyafika la kade kuhleli khona yena ngoba azikwazi ukuhlalelana. Ithi makane okay izwi lisebenza kanjani? Izwi nje kuthiwa lencwadi yomthetho yenze njani? Mayingasuki kuphi emlonyeni wakho bese kuthiwa yenza kanjani ngayo? Zindla ngayo nini, emini nanini nasebusuku. Kuthiwa moke wazindla ngayo emini nasebusuku, indlela yakho iyohlahlamela. Ngamanye amagama, la kade uzindla khona ngamawari, la kade uzindla khona ngezikweletu, la kade uzindla khona ngokuhluleka, la kade uzindla khona ngokushayeka, sewuzindla ngale ncwadi. Bese le ncwadi iyolungisa la konakele khona ngoba uzindle ngayo. Are you getting what I'm teaching? Le ncwadi le akuyona incwadi ekumele uhlangane nayo ngeviki uma uye esontweni. Ngoba kusho ukuthi uyokhula ngesonto. Iviki lo, that is why umuntu osonta kayi-1 ngeviki uyambona Sunday. Ispen sakhe makuthiwa pray. Umkhule kwakho uphele emoyeni ngoba ukhuleka kuphela ngoba yonke into ofuna ikhule yenze. Yes. As you pray in the morning, as you pray in the day, uthola ukuthi hawu yazi amagama ami manje emthandazweni ayanda, yase sengikwazi ukuthi ngigcine ngithi ngizokhuleka nje kancane, hayibo nakhe angiyoshona. As you do it, wonke umuntu odrivayo good driving ngokudriva. Khona abantu la abanama license bawaphasa bengadizanga, kodwa mawungabanika imoto manje uthi asidriveni angeke baya ndawo ngoba ukudrive bakugcina ngesikhathi bedriver itruck. So ukuthi une license akusho ukuthi ukudriver usuyakwazi, uma ukudrive ungakwenzi njani ungakwenzi. I'm telling you, ngeke uhamba uthi kubantu udriver mina udrivani. Udriver wadrive itruck kanye waphasa wabuya unyaka every 5 years uyovuselela ilicense, kodwa awukazi ungene nakanye emotweni, kodwa wena une license wena. Ithi kumakane wena une license awudrive. Udriver akana license, udriver uyadrive. That is why khona abo driver bangenama license babuye ephulukwane. Incwadi abangenazo kodwa bona udrive. Uma ngabe unomntwana womfana, mawunomntwana womfana unemoto, you must be careful. Ngoba umntwana womfana babili bathathu abantwana babafana abafundiswa ukudrive. Umntwana womfana ungahlala naye uyitshela ukuthi uyamazi akadrive.
uzwe bathi imoto yakho bayibone idlula ishona le. Umangalo ukuthi ngoba lona phela ngisho ukuthi lona akadrive. Mawuthi yabuza wafundiswa ubani ukudriver athi ngangibuka wena ngesikhathi ushayela ngoba yonke into ofocusa kuyo khona into eyenzayo kuwe. So ke akukuningi ukufuna imkhuleko okunye kufuna izenzo. Yes mangabe la ungiconvince ukuthi babishop angeke ngize ngikwazi ukumxolela the way angihetha ngakhona. I can tell you right now, that's not you. When you are able to forgive, I can prove it for you. God to all wena. Yes. Uxolela izinto ezinzima kabi. Ukuthi nje kulo ukuxola awukufidanga. That is why ukuxola kungakhuli. Ngoba ngeke kukhule into engafidwanga. Yes, mawuthi nje mina ngisiyena umuntu othanda abantu, it's not the truth. That's what you're thinking. But mawungakufida ukuthanda abantu, you will realize ukuthi uzogcina ubathanda abantu because yonke into oyifidayo yenza njani yakhula. Awunje ziningi izinto othi uyizona ongasizona. Yes, because you believe so. Life will put you in a place where you realize ukuthi kanti ngicapable kangakanani. I never knew I can survive here because I was never put there. Yes, that is why mina ngimkholo umuntu othi ena, hey mina ngitshontshi ongakazi abe seyimeni eyintshontshisayo. Yes. Yes, wena awukazi ube nethuba longitshontsha, hayi ukuthi awuntshontshe. La thina sikhuluma ngabantu abantshontsha besebenza. Yes, basebenzela uhulumeni bahola ama-million bantshontsha o2 billion. Usuyabona ukuthi ukutshontsha lokho akuyi ngokuthi awusebenzi noma usebenzi, yakuya ngeaccess. Yes, that is why ngimkhona mina umuntu othi ngeke ngakwenza ukuthi fanele sikubeke kuleso sigaba. Yes, ngoba ezinye izono zifuna imali. Vele mawungenamali angeke ufike kuze uyobungena kanjalo phela. Lezono lezi zifuna ngathi unganamasente. Uma amasente engekho vela uzenzi lezo zono lezi. Uyozenza kanjani? That is why abanye abantu kuthiwa selokhu abanemali washintsha. And I want to tell you bathandekayo, imali ayishintshi umuntu, imali umuntu iyamveza. Waba nemali wangabingeleli, wayevele engabingeleli, wayeswele into engamenza avele. Waba nemali walekelela abantu, wayevele lekelela, eswela amandla okubonakalisa ukulekelela. Umuntu ophanayo akaphani ngobe nezinto, uphane ngenalutho, azakhuzwe ngabantu bathi yosala ungenalutho wena. So ke ngeke bese kuthiwa mayisenemali useyaphana kanti wahluleka ukuphana engenalutho. It's an attitude of a heart. Are you learning something? So the basics of what I'm going to teach about is the word. Izwi. Lilambele izwi. Say after me. But did you get what I said? Make sure that you feed the right thing in your life. When I feed in things see you. Yes. Confused fellow. Yes, tell me yes. Ukunyanya is not a good thing ekumele uhambe uyiqhenya ngayo. Yes, ngoba lempilo le ifuna kube khona la uncenga khona. Yes, so you can't be proud. Do you know ukuthi ukuncenga kusheshisana kanjani ukuyofika la uya khona? And mawufikile awubi nesign ethi wancenga ukuze ufike la. Yes, ufikile. So if you are not able ukuncenga kulomhlaba kusho ukuthi kunama avenues ongeke ufike kuwo. Khona iminyango ufika kuyo ngoba uthe kuyagubha. So mangabe wena ukujwayela ukucela kusho ukuthi kuneminyango ongeke ungene kuyo ngoba kulowo mnyango akungenwa ngezikhiye, ngenwa ngokucela. Yes. The only bad thing that I feel these days is the difference between our parents and us. Yabona thina kukho la singeke saphila khona. Ngoba labo mama laba babengayibhemi insana. Usho laba khulisa thina. Thina mose abazali bethu basikhulisa ngathi basibambele abantu asisibo abomama babo. The way esakhuliswa rough ngakhona mawuwedwa vele wawuba nayo into ethi la mina kusho ukuthi la bangishiya la bakhona abantu bakithi somewhere akekho umuntu ongangisutla kangaka aqeda athi ngingimamake. Bazalwane ukukhuliswa kwamampela akumnandanga
awubongi mawusakhuliswa, ubonga mase ukhulisiwe ukuthi hey kanti umama wangisiza kangaka. Kodwa akekho umuntu owayeshayela uma wakhe izandla mzukwane emkhulisi. One of the things that our parents did engifuna ukuyifaka kini yilento yokukhulisa abantu abazokwazi ukusurvive. Abantu aba independent even nangokucabanga. Hey ba weak abantu esibazalayo. Ba weak ngoba yonke into oyikhuluma naye ukubuma uthi sukuma uthi why. Abala igoli bathi why indaba. Ngisukumeleni gogo. Sukuma uzogeza siyapi gogo. Hayibo. Kanti umuntu ukuzageze kumele kube nendlela. Kanti umuntu akagezela ukuthi kusile. Kanti umuntu akagezela ukuthi lishonile ilanga. Abantwana banamhlanje la ehleli khona edla akasukumi, la ekade edla khona nesitsha akasukumi nesitsha, lapha kade ahleli khona namasokisi akasukumi namasokisi. Fanele ubalandele ngemuva for everything. Ayikho into ecabanga ukuthi angithatha isitsha. Abosesi abasebenza emakhaya abalekelelayo emakamereni abantwana bethu khona izitsha, khona amakomishi, khona ama-teaspoon ukhuphuka naso kodwa kedli naso. And njobe ehla nje uyokhuphuka nesinye naso futhi ngeke ehle naso. Enethina safundiswa ukuthi na ubuye ekudlaleni, I don't know ilento yokushaya kwabo mama bethu ngoba nangabe isikhathi sokubuya sikushayile, indlela elula yokungena ukuthi ube ngathi uresponsible. Yes, indlela elula ukuthi ungashayeki ukuthi wehle newashini ubuye nezindishi ngaphandle mawungena bathi hey waze wasebenza bangasasiboni isikhathi ongene ngaso. Am I right or wrong? One of the things that our parents did to us that made us to be strong ileya nto yokusiphendula ngathi abasizali. Yes, masibuza izinto ezi-useless. Mawuthi mama sengiqedile ukupheka ngaphaka na athi kuchithe. Awuchithi ngani? Mawubuza ukuthi la manzi ngwenze njani waphuze. Ene leyo nto yenza ukuthi singayibuzi into estupid ngoba uyazi ukuthi uzophendula ubhekiswe le angeke uphendule ngendlela. Abantwana bethu they don't become wise because yonke into siyabatshela nekufuna ngaye bayicabangile siyabatshela abakhona ukuba independent in thinking. Thina abazane bami sashiwa namakhaya abethu abantwana ngeke ubashiye bodwa. Thina abama bethu bayaphuma ngo5 bayogibela baye emsebenzini nabaphuma sisele sodwa la sizoyigqokisa sizocisha imbawula sizoshiya siqoqile sizokhiya siyofaka isikhiye phansi kwedustbin nasibuya umama akakabuyi still nasibuya sikhumula ishirt siyaluwasha siyalineka nasibuya thina zange sisizwe ngisho nange homework mina ngiyibuze ukuthi sasiyophasa kodwa thina esikoleni uma ngabe isikolo sasinjenga namhlanje kufunda izingane kufunda abazali. Ene ngathi okwenziwa abazali kunenge kunokwenziwa esikoleni. Ngikhuluma into ekhona noma ngikhuluma into engekho. Hey iningi into ebuye ekhaya. Sasingaphasa thina kodwa mina ngikhumbuli kahle nehomework yazi mina ngikhumbuli kahle kuthiwa se konke sasiyenze ekhaya eningi mina ngikhumbula ngathi into zayisala lesikoleni thina emakhaya sasifika sidlale thina ngoba wawuyobe uyenza nini ihomework ngoba na ubuye ufuna uyodayisa utamatisi na ubuye ufuna uyokha amanzi na ubuye ufuna uyolanda inkomo uyivalele usenge ubuye safunda ukuba responsible. I can tell you right now umntanakho ona 11 yes ngeke umshiye nendle akakwazi kwenza iqanda akakwazi ukucobisa isinkwa akakwazi kubonda iphalishi kodwa wena na una 8 wena wawupheka wena wawuhlaba inkukhu icutha wena. Bazozazi kanjani lezi zinto ngoba mawungena nje esontweni mawungena endlini umntanakho umnika ifoni uyoyibamba le phone koshaya u5 ekseni makuvala izikolo le phone angaza ekseni umbona umntana ukhandlekile akaze alale ubuke into engapheli phela uTikTok awupheli bafowethu makuginqika le film ungena le film makuphela lokho kuphela lokho mawunga decide ukuthi wenzani ngempilo ungaba isichila sokubuka impilo zabanye abantu.
ungaba isigcila sokubuka impilo impilo zabantu lezo, ungaba isigcila sokubuka abantu ababhodlayo, ungaba isigcila sokubuka abantu abakhalayo, ungaba ngoba la kukhona abantu and ayikho into efundiswa ephilayo into iwu30%. Sezingane. Sayimseswaphathisa into too. So siphila ngezwe, siphila ngani ke? Ngezwe. But did you get what I'm saying? Did you get what I'm saying? I'm teaching this so that you know that if we are saying a limitless God, sikhuluma ngoNkulunkulu limitless ngokwezwi lakhe. So uma ngabe lezwi alilutho kuwe, lezwa ulishaya imkhuba ukuthi ukufika la sifuna ukusa khona. Sesingena kuleli verse ke silifundayo. uLuke chapter number 5 verse number 1. Kuthiwa mlangeni uJesu wabona izixuku zabona uJesu zeza kuye zifuna ukuzwa izwi. Awuzani bathandekayo, ifuna ukuzwa izwi. Lithi iBhayibheli yena wabona izikebhe imkhumbi emibili. Abanikazi balemkhumbi bephumile benjani? Bewasha amanet. Awukanti benigephi masifunda benze njani? Bewasha amanet. Wayesengena kowodwa okabani umkhumbi okaSimon. Wathi kuSimon uphushe kancane ngasemhlabathini, wahlala wafundisa abantu. Lithi iBhayibheli eseqedile ukukhuluma wayesethi kuSimon, launch into the deep and lower your nets for a catch. I'm ready to preach. Now, I'm confused. Ngoba mangibuka ngokwe context ye verse, ungathi uJesu la ufike ekseni, ngathi kusekuseni. Ngoba into yokudoba into yasebusuku. uJesu ufika ekseni. Uthola abantu akade bedoba bawasha. Uthi ke yena ngibulekeni isikephu uyafundisa. Mayeqeda usethu uJesu, launch into the deep. Nifaka amanetha enu kuba nibambe. The statement asikho right. Kulaba abanikezwa so. Khona umuntu neshifoni, ningibulekeni ishifoni. Isholi. Yes, lethe ntombi. Yes. Uthi ubathola bawasha. Awuseni yephi ma kingdom amahle. Ubathola bawasha nini? Ekseni. Bawasha amanet kodwa ababambanga. Kodwa amanet angcolile. Ngendlela angcole ngayo adinga ukuwashwa kodwa awabambanga. Uyabona ke usuku ungakazi lutho empilweni mawungakafiki kule stage la ufaka khona une expectation ibuye ingena production kodwa ingcolile ifune wena uphinde ufake amandla okuyigeza ingakwenzelanga lutho. I hear what I'm teaching. Nakasuku uJesu uthi yehliselana amanethi enu. Uthi uSimon sehlise amanethi lawa. Uthi uJesu yes. Uthi siwafake kulo lolwandle lolu. Uthi uJesu yebo. Uthi uSimon manje ekseni. Uthi uJesu yebo. Uthi uSimon lenta ayilulanga. Ngoba manje amanethi lawa aswathembi for ukudoba ngawo. Ngoba sike sadoba ngawo. Nithuleleni kodwa. Awabuyanga nalu. Instead into eyenzakalile nje engachazela yona. Lele lami lidabukile. Lidajulwe inkalankala. Nayi ngisanda kuyibuyisela olwandle. Ene la idabule khona kuphume inhlanzi zangempela. Kwasala yona. But why ningizwele kude? Uyabona usuku ungakayazi into enjalo mawungabe umfundisi. La uba nenet elidajulwe inkalankala enenayi kodwa inhlanzi zangempela ziphumile zakhishwa yiyo yona yasala.
And njengoba manje sibuzana ukuthi inhlanzi ziphi nayo iyabuza ithi ziphi inhlanzi kodwa inhlanzi ziphume la kudabule yona. Wake wafika esimeni la uhlala khona ne troublemaker. Ya eyinunu engafi ayihambi kodwa iyamosha. Ilahlekise abantu abanosizo ihlale yona ithatha kuwe kodwa ingakuphi lutho. There comes a time like that in life. So Otto Simon, I'm not sure about what you ask. It's a bit complex for me because number one, lolwandle lolu, like ngine experience kulolwandle. Oh bazani bamsonjela nisothandazana. Number two, lama net lawa ayangikhosta ngoba kuyabiza ukwahlanza. Kodwa kuba ngconyana mawahlanze bambili. Uthi noma ngabe uspenda kodwa ubuthi nokho khona enguzuzile. Njengamanje ngispenda imali, ngiyawathunga, ngiyawamenda, kodwa wabamba ngalutho. Ngiyayisaba le exercise othi siyenze yokuthi sibuyisele ngoba sanda kuthunga. Sithunge ngemali esingayenzanga. Into yesithathe engishaya kancane kulesiluleko sakho Jesu ile timing. Ngoba manje kusemini langa liphezulu. Phela njengoba ngithi kuwe sishikile, ngicela uverse 5. Njengoba ngithi kuwe sishikile ubusuku bonke. Sishikile ubusuku bonke. Into eyenze size ebusuku ngoba thina we are professionals in this thing. Siyazi ukuthi isikhathi sokudoba kusebusuku. Manje ngiyayisaba into yokufaka amanet asanda kungikhosta. Olwandle olungidisappointile ngesikhathi esirong. Ngoba njengoba kusemini nje inhlanzi ziyalibona inet. Ngizongicakwa ukuthi lezi inhlanzi zihlulwe ukungena zingaliboni. Zizongena kanjani emini zilibona. Ngicela uthi kumakhelwane uNkulunkulu omkhonzayo une record. Mtshele makhantana uNkulunkulu omkhonzayo une record lokuthi zonke indawo lapha yelindwe khona ngesikhathi akafikanga. Nithule kodwa namhlanje ithi kumakhane lo uNkulunkulu esimkhonzayo une record yokuthi konke lapha abizwa khona akafikanga ngesikhathi. Wahlula kugula uLazarus amthandayo. Wafika emva kwamalanga amathathu esenuka. Une record yokuthi mawuke wambiza akavamanga ukufika ngesikhathi ombiza ngaso. Uvamile ukuyeka izinto zithi ukubheda kakhulu. Uvamile ukuyeka izinto zithi ukonakala kakhulu kanti ufuna ukuvela as a limitless God. Akafuna ukuthi makulungile kube ngathi kwalunga ngenxa yesikhathi. Akafuna ukuthi makulungile kube ngathi kwalunga ngoba wa responda ngendlela obuthandaze ngayo. Funa abantu ababili ubatshele uthi ungamangali maye delaya into yakhe. Ungamangali makuba ngathi akakunaki into yakhe. Ungamangali makuba ngathi akakuphenduli umkhuba wakho omdala. Kuba wakho mdala. Kuba wakho mdala. uJairus waya yena akathumelanga umuntu. Waya. Wamcela wathi ingane yami iyagula. Basho ukuthi lento zokuhamba ebambeka into zakhe. Wabanjwa umfazi we12 years. Wabambeka ingane kaJairus yaze yafa. Kodwa into engimangalisayo noma esezwile ukuthi ifile akayekanga ukuya. Nithulile kodwa namhlanje. Nithulile kodwa namhlanje. Yini eyenza angayeki ukuya? Ukuthi bebefuna a healing God. Kanti ufuna ukuya as a limitless God. Sanibonane Alexandra. Sanibonane Kingdom. Awuthinta abantu ababili uthi I've got a feeling. Kwangathi useza noma ngabe seku October engafikanga ngoJune uyeza noma ngabe unyaka sewuphela uyeza. Igama lakhe esangalo ulimitless God. Hlalani phansi. Hlalani phansi. Nithulile kodwa namhlanje. Tshela umakane wathi wena uzoqhashwa abantu beya kuChristmas. Wena uzobe ungena emsebenzini ngoba igama lakhe ulimitless God.
ungasho ukuthi sekuphelile, ungasho ukuthi sekuvaliwe, ungasho ukuthi awuqualify. UJehova ongavinjela. Tsalani sengizoyekela. Awutshela ababili uthi ngizwa ngathi inkosi iyeza. Ithabashathalaya. Ungayigeli. Uyeza. Yes. Noma ngamthatha 38 years uyeza. Noma ngaba u12 years uyeza. Inkinga yakho wena ucabanga ukuthi mayefika uzofika azonyakazisa ichibi. Awunithulile kodwa namhlanje. Kanti elakhe ichibi liyofika lahamba ngeenyawo. Ngoba igama lakhe awothi limitless God. Nithule kodwa namhlanje wothi limitless God. Tshela umakhelwane angilindanga uEl Shaddai. Angilindanga uJaira. Ngilinda ulimitless God. Ngicela utshele umuntu ongemva kwakho ukuthi umkhuba wakhe. Umkhuba wakhe. Uyabona? Usuka nefika khabo Lazaro. Bakubheda kakhulu. Ngoba wathi nakaqhamuka kwakudideke ngisho ahamba nabo. Ahamba nabo kwathi makufika incwadi bathi uyagula. Wathi lokhu ukugula akuyise kufeni. Wathi okay, alright shoot ngeke afa. Wathi esuka lapho wathi lokhu kufa. Okubonakalisa udumo likaNkulunkulu. Kanti kwenze njani? Nakafika mina nginesithombe sika Jesu. Wena uJesu umkhonza kanzima awunaso isithombe. Mina nginesithombe sika Jesu nakafika awunayo lapho into ethi tsa. Wawabuka kodwa ama-move kodwa wawabuka yini. Ngifuna ungishayele inote kwangathi usikwazi neka uvuka ngaphansi komfutho. Ngifuna ungishayele inote ngathi uRambo uphuma kwi-PM ngeside. Wathi maye qhamuka uJesu bathi abaseBhethaniya uzobeka itshe. Umfundiso njani, umfundiso nje. Kushona umuntu okhipha kweshuma angafiki. Kanti abazi ukuthi njobe efika nje akazange ukuzombona ethuneni. Uzomkhipha ethuneni. Ngoba ulimitless God. Awutshela ababili wathi khona amathuna esizokhishwa kuwo. Khona imigodi esizokhishwa kuwo. Uvumile sangena ngaphakathi. Ngoba unamandla okusikhipha. Uvumile sa rejectwa ngabantu. Ngoba unamandla okusirestore. Hlalani phansi kumele sithandaze. Shaya le sound. uMaria wathi mayembona wagijima wayomhlangabeza. Wathi Nkosi ukuba ubukhona umne wethu. Akekho umuntu ongathi mude la. Ake sizama mkhoya. Ume ngathi udlala ama-movie. Wathi Nkosi ukuba ubukhona umne wethu ungaba kafa. Wathi uJesu mayephendula yikho ngingezanga. Ngoba ukube bengikhona ngaba kafa. Manje yikho ngingezanga. Bengifuna efe ukuze ngifike njengolimitless God. uMaria wathi ukugadla naye ngamavesi. Wathi ngiyazi Nkosi ukuthi ngosuku olukhulu oluzayo bonke bayovuka. Wathi uJesu yekela amavesi Maria sekufika umnikazi wawo. Amavesi sekufika umnikazi wawo. Angikhulumi ngosuku oluzayo. Ngithi mina ngingukuvuka. Njengoba sengifikile konke okufile la kuzovuka.
hlalani phansi kumele sivale isonto wathi maye suku uJesu wathi enough ngedialogue isikhathi sesambe kakhulu nimbekephi kwaphuma abofakazi besithu bathi Nkosi ngeke sikwazi ukukukhombisa uzoncola ngcono kuba ufika izolo lento ofuna ukuyenza beyizozameka izolo namhlanje sekonakele useyanuka siyazi ukuthi wena nge3 days khona into obungayenza nge2 days khona into obungayenza kodwa ilimit seyishayile baba izinsuku sezu4 wathi uJesu angibuzanga ukuthi izinsuku ziwungakhi ngibuze ukuthi nimbekephi angibuzanga ukuthi usenjani ngibuza ukuthi nimbekephi namhlanje ebusuku ngizwe uJesu uyabuza akabuza ukuthi unjani akabuza ukuthi sekonakele kangakanani ubuza ukuthi where are you because he wants to meet you njengo limitless God asiye ngoba isikhathi siyavuma kancane asiye siyomvusa bamkhombisa mabefike ethuneni kwasekwenzeka lento engicela uyibambe impilo yakho yonke for every miracle to happen kufuneka izinto eziwu2 kunento ekumele yenziwe uwe wedwa kunento ekumele yenziwe uNkulunkulu yedwa ungadelay uthi ulinda uNkulunkulu kanti awukakayenzi into ekumele yenziwe uwe mabemfikisa phambi kwethuna wathi uJesu ula bathula wathi uJesu ngiready kodwa kuzoye uthi nishesha kangakanani susani itshe bonke kade bekhona kubekwa itshe abasusa itshe ngoba angizele wona amatshe la ngizele uLazaro ababeke amatshe abasuse amatshe uyazi ukuthi yini itshe idoubt yakho uyazi ukuthi yini itshe yilama limit oyibekele wona ngeke inkosi isebenze usathi wena angilutho kumele ushintshe ukuyibiza ngeti inkosi engakushongo yona balisusa itshe ngokukhulu ukusheshsha uJesu wayeseyathandaza umthandazo onjani nakhona baba ngiyabonga ukuthi uyangizwa ngizwa njalo ngiyabonga Nkosi ukuthi uyangizwa ngenxa yalabofakazi Jehova yenza amen wathi esuku uJesu wayesememeza babecabanga ukuthi uzongena kanti abazi ukuthi uzomdonsa ngezwi ngoba kufike ulizwi ithi kumakhelwane indaba yakhe ifunizwe njengoba le conference iqalile nje bonke abazoma la bekhuluma izwi lizodonsa wena izwi lizokhuluma phezulu kwezimo zakho wayesethu uJesu nayo le iyangishaya kancane kodwa siyicheckini Lazarus come forth manje mina ngisala nje kuthenini why manje ngoba phela ithuna vele elika Lazaro manje kubaluleke ngani ukuthi azambize angasho nje ukuthi vuka uthi okhuluma nami kungaba ingozi enkulu lokho ukuthi uJesu avele athi esemathuneni avele athi vuka ngoba lo oshoyo mayeke wayisho into yenzeka manje namhlanje akabazelanga bonke uzela uLazaro sekuphoqa ukuthi akambize ngegama ukhona yini umuntu oyedwa ongathi namhlanje ntambama Jesu kule conference ngibize ngegama kule conference ngibize ngegama wambiza ngegama wathi angambiza ume nje la Jesu wathi angambiza hey wanenhlanhla umkakho ukugana uJesu wathi angambiza wavuka uLazaro kodwa wavuka bamba lapho wavuka empopheki
wavuka ebophekile. uJesu ovusanayo wangamqhaqi, wathi bapha bambophile abeze bezomqhaqha, ngoba ngeke uboshwe ngabanye uqhaqhe uye. Yena umsebenzi wakhe ukukuvusa. Mase uvukile bayezothwala bazoqhaqha. Bethu bavukile kodwa abaqhaqwa. Bafowethu, uma ngabe zasezizine akhona amakhizane ayeseqala ukumuhla. Zikhona izibungu ezasezimkopolota. Kodwa njengemoto eyafa yayithenga ubaba eGoli, wayoyishiya eFryhead, yafela khona. Izinja zalala ngaphansi kwayo, kanti ubaba usabeka imali yokuyilungisa. Makufika umakhenika akaqala axosha izinja phansi kwemoto, uvula injini, afasa intamba, ashintsha amaplagi. Uyayathi angaqeda abona ukuthi sekuhlangene bese ethi ku driver shaya ukhiya. Ithi mayiduma imoto, akekho okhuluma nezinja. Izinja isukuma ziyithintithe, zibona ukuthi awuvukile umalambane, ake siyozama indawo kwenye indawo. Ngiyaprofetha ntambama, zonke izinto bese zikunamathela emva kwale conference. Uma sikubona uphakama, angeke udinge ukuyishiya, kodwa zizoyihambela zona. Ngoba ovusiwe akasuswa. Izinto ebezimnamathela siyambona mayevukile. Hayi bazalwane, Izenzo chapter 12, uPeter esetilongweni phakathi kobusuku yafika ingelosi yamshaya ohlangothini, yathi vuka. Lithi iBhayibheli amaketango ayiwela, ngoba izinto ezikubophile ziyakubona mawuvukile. Sesiyathandaza. Asibuyele eTexini lethu. Hlalani kancane. Jesu, asiphinde futhi siqale sichaze. Isikhathi si-wrong. Amanethi wona siyasaba ukuriska. Siyasaba ukufaka into engabuyanga nale sifake beer. Bona ukubuzela manje. Uthi sifake lawa. Siwafake kulo lolwandle lolu. Uyazi angazi ubani owashuma Yesu sayini. Owamhlebela. Ngoba ngimuzwa kulo lona lelo vesi. Esethi but. Fundisa umakhane mtshethana uBut. Mtshele thani uBut i-conjunction. Fundisa ukuthi uBut i-conjunction. Kodwa uBut mtshele thani uthi uBut mayefakwa emva kwestatement, uyasikhansela istatement esishiwo ngenhla. That is why ungabobonga umuntu nakathe kuwe waze wagqoka kahle, awukodwa ufaka amateki. Ungabobonga ngoba lento akuncome ngayo mayeke wathi kodwa useyikhanselile. Ngamanye amagama ngesikhathi uPeter buyisa ivesi lami, ngesikhathi uPeter ethi we have worked hard all night long and caught nothing. I said, but. Mayethi but kusho ukuthi inkosi ikhiphe yonke lento ekudini. Sengiqala kabusha. At your word. At your word. Sizowehlisa. Mara nizwile na. They are here to fish. Buyisu verse 4. Awufake lezinto kule TV yomntana mama.
When he had finished speaking, he said to Simon, put out into the deep water and let down your nets for a kahleni bafowethu. Lapha asikheji, lapha siyafisha. Uthi uJesu, njoba sekufike mina, anizukwenza lento eniyenza nangekho. Sekufika uLimitless. Kwi-level ka-Limitless asifishi, siyakhecha. Mhlamba ngichaze ngoba abanye balapha esilungini abakaze baye emanzini bayodoba. Ma uyodoba uqala ufaka isibungu odobeni ukuze udobo lukubambele ukuze nawe ubambe. Uma udobo lingabambanga nawe awubambe. Uthi uJesu no, namhlanje ayikho into enizoyifaka. Fakana amanethi nibambe. Ngoba njengoba niwafaka, mina senginibambele. Nina thathani lokho mina esenginibambele khona. Awu ithi kumakhani hey naku ngathi impilo izoshintsha hey. Ithi kumakhani naku ngathi umuntu uzovala unyaka kangcono. Ithi inkosi seyisibambele. Thina masibambe lokho yona esisibambele khona. Sengiqedile. Kodwa ke ngicela kube clear Jesu ukuthi we are no longer fishing according to our knowledge, according to our knowing, according to our ability, according to our experience. But right now we are fishing according to the weight. Akuzokwenzeka la asihlangene. Uma singabambanga kusho ukuthi yizwi elingabambanga. Masibambile kusho ukuthi yizwi. Woza mlangeni. Woza mkhwenya. Bamba ngapha na phamiselana phezulu. Ngesikhathi uJesu ekhuluma. Ngesikhathi uJesu enjani? Ngesikhathi uJesu ekhuluma ethi yehliselani amanetha enu. Ake ningiphi ingane zibe mbili. Woza ngami. Woza. Yes. Nibalethe nga1. Woza ntombi, woza kuba, woza kumkhulu. Woza. Yes. Mbambelo. Inhlanzi zase-Pacific Ocean. Ngesikhathi uJesu ekhuluma, uyayibona mose simeshile ezase-Pacific Ocean. Zama phansi kwenet. Imana. Ngesikhathi uJesu ekhuluma, inhlanzi zase-Atlantica zama phansi kwenet. Lesikhathi uJesu ekhuluma, akho ingane nenze njani kanti? Nenze njani kanti? Ngaphela lapha siyashadisa kanti kusale kwenzakaleni? Ngaphela imishado omningi kushadwa la kanti kwenzakalani la? Ume lapha angazi noma uzoma yini ngaphela uno-active wena uhamba isonto lonke. Lezi ezase-Indian Ocean uyayibona ziyagquma. Hlukile lezi zaseThekwini. Kuhle kufika nabo sayidinsi leThekwini. Ngesikhathi uJesu ethi yehlisani amanethi. Wothi ngimxoxele. Vele inhlanzi sayingekho. Kodwa wathi mayethi yehlisana amanethi. Izwi lakhe lehlela olwandle. Lwadonsa inhlanzi. Zazoma. Hawu khona nezizelayo. Zazoma. Zidonswa yizwi. Ayilandwanga ziyayizela. Imali. Lezi ngabo 2000 uyayibona ziyatatazela. Zifuna uJesu uqobo lwakhe. Right. Inhlanzi zimila asambe siyenethini. Zimila
zinomthandazo othi inkosi yami kwangathi uSimon angageji ngoba thina sesiready silinde yena akholwe yizwi wathi mayethi at your word siyawehlisa amanethi inhlanzi zangene nethini inethi yagabuka abathole inhlanzi bagcina bengena space yini mara ningizwele ekudeni babiza abanye ngoba into ezokwenzeka ku limitless season kuzobusiswa wena kodwa isibusiso ngendlela esisikhulu ngayo kuzobiza ukuthi ubize nabanye abantu abangalizwanga abangalikholwanga kodwa nabo lizobasebenzela sukumani sizothandaza ngiyabonga abantu abami thank you ngibhekeni nonke uPeter uma uSimon ebona inhlanzi ezingaka wo nangimoya ingcwele ngikhumbuza ithi kumakhelwane this season it's a blessing but not a common blessing ogogo ngicela bazame ngawo wonke amandla apho it's a net breaking blessing tshela umakane u2025 ngimvala ngesibusiso esigqabula amanet ngoba ngihamba no limitless God ukhona yini umuntu ongathi ngifake Jehova ukhona yini umuntu ongathi ngingenise Jehova ukhona yini umuntu ongathi ngenzele Jehova ukhona yini umuntu ongathi ngiphakamise Jehova we pray na livesi lami lokugcina ngihambe ngiyekami kuthiwa uSimon mayebona lento akade eyifuna kangaka seyiphambi kwakhe wawa ngamadolo wathi suka kimi ngumuntu oyisoni mawubona umzalwane ephakanyiswa iblessing awokwazi ukuthi amandla akhe iblessing evele enkosini iyathobisa uzucula ingoma ethi hayisala ungiphihlele kimakethi fair iblessing evele enkosini iculisana ingoma ethi ukube wena beungenathi ngabe safela endleleni elukubeka lesitini namhlanje ngitambama he is the limitless God kodwa abantu abazongena kule season abantu abazomreceive ngezwi ngoba yonke into ayenzayo uyenza ngezwi anginayo umuntu engifuneze ngaphambili ngoba ngicabanga ukuthi wonke umuntu ola endlini unomthandazo othi inkosi yandisa imkhawulo yawo wonke umuntu ola endlini unomthandazo othi baba hambela intaba yami hambela ifamily yami funa wonke umuntu ola endlini aphakamisa izandla iphakamisele phezulu uma umsuthu uthandaze ngesisuthu uthi umudimo umurena mawumtsonga uthandaze ngesonga uthi ululamile shikwemshayini funa wonke umuntu akhuleke ngolimi lakibo uthi inkosi ngenzele uNkulunkulu ongavinjelwa come on kingdom mandate lift up your voices and pray come on shiraba hasotai pekatasi lizaba katoshede ilaba shatalilebos oh come on lift up your voice church I need this place filled with prayer Kushababas Roka Pasha
Hey! Senzele Baba. A limitless God. uNkulunkulu ongavinjela. Siyabonga. Umukhulu wenza izinto ezinkulu. Akekho onjengawe. Akekho onjengawe. Udlala you are great. Umukhulu wenza izinto ezinkulu. Akekho onjengawe. Akekho onjengawe. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. One more time. Umukhulu wenza izinto ezinkulu. Akekho onjengawe. Come on team. Akekho onjengawe. Akekho onjengawe. Umukhulu wenza izinto ezinkulu. Akekho onjengawe. Akekho onjengawe. Akekho onjengawe. I am done. Keep a drum, my brother. Ungayekeli ukudlala. Layelani bazalwane as I pray. Uthi uNkulunkulu uthwala. He said this on Monday. Leli viki leli, liphi viki? Awunithule kodwa namhlanje. Liphi viki? Until Sunday. Iviki le stock taking. Elani? Hey, what was that? Niyasazi stock taking. Ngiyambona umuntu enetafula esikolweni. Niyasazi stock taking. Stock taking senzeka kanje. Kufika nangu mamthwala. Ezofuna iskipper kaWoolworths. Esiwumedium. Emi phambi kwaso. Usisi omlekelelayo. Athi hayibo mama, akekho umedium la. Kade nginomedium abawu2 izolo ngidayisela omnye usisi esivala. Athi abekho. Umethola umuntu ohlakaniphile, athi awume kancane ngiyokucheckela kwi-system. Mayefika beshaya ephethe ibarcode kalo small. Ithi icomputer bakhona omedium abawu2. Kodwa inkinga abekho endaweni. Athi mamthwala ngizomtshela ke abantu bathola sengiphuthume emsebenzini. Kufika indoda izothenga icathulo. Ithi ngifuna usayi6 wala mateki. Ime phambi kwawo. Bangamtholi usayi6. Athi lo mfana hayi man Godman man izolo khona yazi time elifike la lafuna usayi4. Bebekhona manje usayi ithi ngiyokucheckela ku system. Ithi system sino size6 abawu3 bala istore. Kodwa bekhe endaweni. Ngoba khona isilimo esifike sazothenga iwine nama grapes ne chocolate izolo. Sathatha amateki la
sawashiya ngale ngasemajusini asestore kodwa wekhe endaweni. Isystem ithi akhona kodwa wekhe endaweni. Uma lezinto imanager izizwa ithi no sinenkinga, bhalani ngaphandle ukuthi ngolesithathu kusuka ngo9 kuze kuba u3 isitoro sivaliwe. Sisenza istock taking, sizolahlekelwa ngama-custom, asikwazi ukudayisa ayikho. Wonke umuntu akasuke ethilini deka, sifuna impahla, siya aligna, kubuywe nezimpahla ezinye isemafrijini kubuywe nazo, sibuyiselwe endaweni. Uthi uma ingcwele kimi kule viki kuvalwe eminyango, kufunwa izinto ngaphakathi ngoba kunabantu abangena provision kodwa izulu layikhipha iprovision, kodwa kunezinto ezasuswa endaweni. Lothi liphela leviki akekho ozofuna into angayitholi ngoba izinto zobe isendaweni. Thank you, Lord. Skippeni bafana online. Skippeni.